Hallelujah. Okay. Hallelujah. Sikonda ekaya leti masinga
Amandla namandla siyabonga. Asiphezulu dumo kufanele amandla onke afanele wena uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Phakama Nkosi yezulu, phakama ngibona ukuthi phakama wena wedwa ufanele ukuphakanyiswa. Lingcwele igama lakho, alikho elinye elihle njengelakho. Bayede Nkosi yaphakade, bayede uNkulunkulu omuhle, bayede dwala lethu, bayede uNkulunkulu ongaguqukiyo. Sithi mana njalo nangaleskhathi Baba wethu ongcwele, izwi lakho lingamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lingukuphila, liyasikhanyisa uNkulunkulu ongcwele. Khanyisa Nkosi, qinise enhliziyweni zethu ngezwi lakho egameni likaJesu. Siyabonga Nkosi, siyathoba kuwe. Phakama wena njengeNkosi, phakama wena njengoNkulunkulu, ubuse egameni likaJesu. We thank you, Jesus. Siyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Akumtshela umuntu oseduze wakho ukuthi ngazi ngama. Sekushaya isikhathi sokuthi ngiyithande mina. Kade ngithanda abantu. Ake ngilale ngathi siyabamukela abazalwane sokuqala ukuba nabo kusekhaya la. Sino-Aphiwe usisi wasemzini. Lapha khona phambi sizandla. Hallelujah. Uphumzile kade sathe mangaka amaviki ungekho. Hayi. Imaningi ngempela. Utho ningabi leyo. Hayi. Sinosisu FK. Sibe nefamily yababili sishayile izandla. Ngicela ke siyezwe lenkosi emsisi yabingelela. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Worship team siyabingelela, sishayile izandla. Keep on playing. Alright mangimali. Stress sehlile. Ya phela kade uhola kufanele. Akulona idimo. Qeda ngkhokha. Kade hola. Ngicela sivule izwi lenkosi 2 Samuel chapter number 17. Samuel wesibili. Chapter number 17. Samuel wesibili. Masentulile ngizobona ngayo. Ya Samuel wesibili. Ngiyavuleka.
Samuel wesibili chapter number 17. Sizoqala ukufunda from verse number 1. Yeah. Qala verse 1. Verse number 1. What's it showing us? Tell us again. From verse 1, yes. That's too late. Naikade samgcina. Abazalwane abanabo bayibili. Abhayibheli isiNgisi. Second Samuel bazalwane chapter number 17. Siqala ukufunda lapha from verse number 1. From verse 1:17 just Sifunde nje iBhayibheli. let's Samuel. akave 17. Kuyenzeka phela ukuthi chapter nje. Oh. Sifunda Daniel Samuel wesibili Wesibili. Second Samuel chapter number 17. chapter 17 Ixakwa yini uhathi isiZulu. Abafundi zona isingisi sifundile. uAhithofeli wathi kuAbsalom, ake ngiqoke amadoda ayi-12,000 ngizosuka ngimlandele uDavide ngabo bona lobo busuku Amadoda amangaki uAhithofeli aqokayo? 12,000. 12,000. Uqoka amadoda 12,000 uthi ngiyasuka ngimlandele uDavid. Kusho ukuthi 12 against 1. Umuntu nje oyedwa sokwazi umzekele ngamadoda awu-12,000. Hallelujah. Ngizomfica ekhathele nezandla zakhe zingenamandla. Nakho ke ufuna icondition yakho ufuna ukumfica ekhathele izandla zakhe futhi engenawo amandla. Yes. Ngizomthelekela. Yes. Angithi yabona sengizomthelekela mina. Kodwa uqoqa amadoda awu-12,000 uthi mina into isingaye manje. Yes. Abantu bonke abanaye babaleke. Yes. Bese ngibulala inkosi iyona nje kuphela. Yes. Ngiyakubabuyisa kuwe bonke abantu. Uma ubulala oyedwa nje lo omfunayo. Uthini uthi ngiyakubabuyisa kuwe bonke? Ukhuluma nobani? Usho uAbsalom bonke laba bantu ngizobabuyisa kuwe. Kodwa utheni uthe ngizofika ngiyibulala inkosi. Kusho ukuthi kunenkosi ekhona a true king. Methi ngizoyibulala inkosi. Bese ngithatha bonke laba bantu ngizobanikeza wena. Ngamanye amazwi uchaza ukuthi we fake king kodwa ngihlezi nawe. Yes. Uma ubulala oyedwa nje lo omfunayo, bonke abantu baya kuba nokuthula. Kwa umuntu waba nokuthula enza into embi. Uthi kodwa lento ngizothi mangiyenza bese ngiba nokuthula kuthi cha. Yes. Leli lizwi lamjabulisa uAbsalom nawo wonke amalunga kaIsrayeli. Wayesethi uAbsalom, mawumbize uHushayi umAriki sizwe ukuthi iyena uthini. Yes. uHushayi wafika kuAbsalom. uAbsalom wathi kuye,
u-Ahithofeli ukhulume lokhu senze njengokusho kwakhe na? Uma kungenjalo sitsheleke ukuthi wena uthini. UHushayi wathi ku-Absalomu, iseluleko akweluleka ngaso ngalesi sikhathi u-Ahithofeli asisihle neze. UHushayi wabuye wathi, uyazi ukuthi uyihlo nabantu bakhe bangamaqhawe nokuthi bacasukile ezinhlizweni bafana nebhele elephucwe amazinyano alo ehlane. Uyihlo uyindoda yempi, akasoze alala lapho kulele khona abantu. Bheka manje ucashe emgodini noma kwenye indawo, kuyothi lapho amabutho ethu eqala ukubathatheleka, umuntu oyokuzwa uyothi abantu abalandela u-Absalomu babulewe. Ngisho nonesibindi onenhliziyo enjengeyengonyama uyophelelwa ngamandla ngenxa yokwesaba, ngokuba wonke u-Israyeli uyazi ukuthi uyihle uyiqhawe, nabantu ahamba nabo bangamaqhawe anamandla. Thandaza. Baba Nkulunkulu wethu, izwi lakho leli simakade size kuwe Nkulunkulu ukuzoza ukukhuluma kwakho Nkulunkulu wethu oyingcwele. Thulisa zonke izivunguvungu ezikhona nemisindo ekhona ezinhlizweni zethu, ebese silalela kuphela Nkulunkulu oyingcwele lokho ofuna ukusho ngenceku yakho egameni lethu enkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ungakahlali phansi awuvula chapter number 16 ufunde verse 21. Esinye seziluleko zika-Ahithofeli. Wathi ke u-Ahithofeli ku-Absalomu, hamba ulale nezancinza zikayihlo. Lezo seluleko lesi sika-Ahithofeli. Aluleka ngaso u-Absalomu. U-Absalomu indodana kaDavide. Hallelujah. Amen. Uthi hamba wenze njani? Ulale nezancinza zikayihlo. Lezo azishiyile ukuba zinakekele isigodlo. U-Israyeli lonke uyakuzwa ukuthi unengwa kangakanani nguyihlo, bese ziyaqina izandla zabo bonke abanawe. Ushuthi lelazwi elithi ngizokumfica eyethile ephelelwa amandla. Azobe phela amandla because kunento esiyenzekile emndenini wakhe. Hallelujah. Ngamanye amazwi uzomphuca ubudoda, ubaba wakhe uzoqeda ngaye ukuthi uzo take over umakhosikazi kababa wakhe. Iseluleko esinye sika Ahithofeli. Hallelujah. Amen. Ufunde chapter number 15 verse 31. Verse 31. Kwabikwa kuDavide ukuthi u-Ahithofeli uphakathi kwabozungu buka-Absalomu. Wayesethi uDavide, simakade, ake uwenze inhlekisa amasu ka-Ahithofeli. Ake uwenze inhlekisa. Mhlambe awenu azothina amaBhayibheli leli alithi awenze inhlekisa awelathini? Awuthuma. Awathumazelise. Amacebo ka-Ahithofeli. Iprayer kaDavide. Uthi ngisho ngabe uza nobuhlakani ongakanani, kungawubuhlakani kuye, kodwa mawufika kulaba bantu oku-Absalomu leyo advice ibe yize lezi. It's a prayer, short prayer, a prayer ka 2 seconds. Hallelujah. Awuphinde futhi. Wayesethi uDavide, simakade, ake uwenze inhlekisa amasu ka-Ahithofeli. Hallelujah. Ngifuna ukukhuluma ngesihloko bathandakayo esithi the root of bitterness. Hallelujah. Amen. The root of bitterness. It's chapter number 17. Because chapter number 16 uvalwe ngeseluleko esingesihle sika Ahithofeli.
aluleka ngaso uAbsalom. Wathi akahambe eyongena kwizancinza zikayise afike alale nazo. Hallelujah. Ngamanye amazwi wayisenda incwadi noma wayikhuluma nabantu noma wayikhuluma nesizwe sonke esithi a revolution has arrived, a new government is replaced. Hallelujah. Indaba yalana iqala ku chapter number 15 bathandekayo. Ngiyakhumbula kula masonto adlule sakhuluma ngo chapter number 16. uDavide ubekade enamadodana akhe amabili uAmnoni kanye noAbsalom nendodakazi yabo kuthiwa uThamara. Lithi iBhayibheli uAmnoni wajilajileka. Hallelujah. Kwangelona umthando kodwa kwakuyizinkanuko efisa ukulala nodade wabo uThamara. Udade wabo. Hallelujah. Yinkinga lezi zazo zomuzi kaDavide. uDavide uyinkosi. uDavide uphethe abantu. uDavide umuzi wakhe uhlakazekile. Kodwa sizwa ku chapter number 15 verse number 31 ukukhonza uNkulunkulu kuqinile kuDavide. Yethi inkinga zivukile kodwa nokukhonza uNkulunkulu akwehli. Hallelujah. Umndeni wakhe uyahlakazeka. Umndeni wakhe uvukelana wodwa kodwa ukukhonza uNkulunkulu akumile kuyaqhubeka. Ukhonza uNkulunkulu simuzwe ethandaza. Umthandazo wakhe chapter number 15 uthandaza uxoshwa ingane yakhe. Ingane yakhe ifuna isihlalo sakhe. Kodwa ukhonza uNkulunkulu apheli kuye. Inkinga ziyaqonga kodwa ukhonza uNkulunkulu akwehli kuye. Izinkinga ngapha ziyavuka ishayisa day abonakala enkonzweni. Ngapha ingane yakhe ifuna ukulala nenye izireshwe kodwa still ukhonza uNkulunkulu akwehli. Noma ngabe isiphi isimo esikuso kodwa ukhonza uNkulunkulu akushintshi. Ngoba ukhonza uNkulunkulu akuncikile ekutheni yinenzekile empilweni yakho. Noma ngabe uNkulunkulu ngabukeke esonga izandla kodwa lokho akusho ukuthi uNkulunkulu akekho. Angabukeka enguNkulunkulu ongenzi, engabukeka enguNkulunkulu ongazwakali, engabukeka enguNkulunkulu othule, kodwa ukhonza uNkulunkulu akujiki. Ukhonza uNkulunkulu akuguquki. Ukukhonza uNkulunkulu asisho ukuthi uma ngabe sisesimeni kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo uweke uNkulunkulu ongekho. Hallelujah. Nazi ingane kaDavide ukhona insizwa okuthiwa uJonadaba. Lo iyambona ngoba uyancipha usuku nosuku. uAmnoni uyehla usuku nosuku. Uyambuza uJonadaba ukuthi udliwa yini? Uthi hayi kunento engihlaselayo. Yazi ngifuna udadewethu. Hallelujah. uJonadaba njenge-advisor nomuntu omdala akakhuza umhlolo. Kodwa umnikeza i-advice uthi uzomthola kanjani udadewethu? Uthi zishaye ogulayo. Hallelujah. Amen. Bazothi babeqala bek-attenda umuntu ogulayo uya-attend yabo mase usuqala futhi ungezelwa nobanana. Suke sekukube. Hallelujah. Bekunikeza ubanana udlu uyabana ubanana. Siufuthumeze. Engathi ngafuthumeze. Bawufuthumeze ubanana. Uthathe futhi uthi yashisa lapha. Hallelujah. Wayishaya ogulayo ukuze athole attention kadade wakhe. I-advice ayinikeza uJonadaba. Hallelujah. Ngempela kwazokala indoda igqiya. Kwenze njani? Ngiyagula. Uphethwe umsazi. Umsimbi yaqaqamba. Hallelujah. Ukamzimba sikunikeze isibindi. Singalethwa wena
Silethwe usisi uThamara. Hallelujah. Hayi bamtshela Thamara lungisa ukudla umfowenu uyagula. Wakulungisa ukudla wakuletha ukudla ngosuku lokuqala ngolesibili. Ngifuna mahewu. Wenza mahewu amlethele. Phuza mahewu kanti checka ichance ukuthi ngambamba kanjani. Kwaba kumbamba waqala umbamba. Mayimbamba wathi uThamara ngiyabona ukuthi ufunani. Kodwa lento oyifunayo qala kubaba kuqala. Ubungeyitshele yini inkosi ngokudingayo. Ngoba inkosi ngeke incishe. Qala kubaba kuqala. Asiqali enkonzweni masifuna umuntu. Kodwa siqale ekhaya kuqala. Hallelujah. Othi uzama ukukhuluma nawe Queen. Umkhombe ekhaya likhona ikhaya. Othi uzama ukuthatha nawe umkhombe ekhaya. Uthi mawumfuna hamba ekhaya. Hallelujah. Indaba ayiqali enkonzweni, indaba iqala ekhaya. Hallelujah. Ayiqali nanokuthi wehle idilozi kodwa iqala ngokuthi uye ekhaya kuqala. Hallelujah. Uthi uma ngabe ungifuni khuluma nobaba. Hallelujah. Kusho uThamara utshela umfowabo lalela shona ekhaya khona ubaba. Hallelujah. Mathi uyamfuna serious ukhona ubaba ekhaya. Mawuqeda ngobaba ekhaya bese sibuya size enkonzweni. Zonke izinto iqala ekhaya. Noma ngabe ekhaya kugcwele izangoma kodwa izinto ziqala ekhaya. Noma ngabe ubaba uyisidakwa kodwa izinto ziqala ekhaya. Hallelujah. Kwasho ukuthi vele uyazi ukuthi ngeke ayi-approve uDavido umbamba ngenkani. Lithi iBhayibheli uthanda bemthanda ngalo lwaphela kwazikhuphuka inzondo. Wamzonda ngapheko ukumthanda. After ukulala naye wamzonda. Hallelujah. Kwezwakala ke ekhaya uDavido ubiza umndeni. Wawutshela sinasi senhle. Kunomntwana la oseleshiwe. Sekunomntwana la esingasakwazi ukukhuluma naye. Sekunomntwana la osezobona bonke abantu besilisa abayihlangana nabo ebona ibhubesi. Ebona isilwane kanti umntwana waresho. Hallelujah. Wahlanganisa insizwa uAbsalom. Ehlanganisa insizwa, hlanganisa insizwa. Wahamba waya kubaba enkosini. Baba, sicela ukokwenza celebration party kodwa sifuna ukuyenzela ngale kwentaba. Kodwa bengithanda ukuhamba noAmnoni umfowethu. Siye ngale kontaba. Ayi uDavide kwangathi konke emtshelayo ukuthi no, why uAmnoni? Ngoba uAmnoni uyenzile lento kwathi umndeni wamxolela kanti kunendoda umfana wale ekhaya ongaxolile. The root of bitterness. Hallelujah. Lo mfana akaxolile, lo mfana uyapretenda, lo mfana uyaxoxa nomfowabo, lo mfana uyadlala nomfowabo, lo mfana uyayigqoka impahla kamfowabo uthi angiboleka leli shirt, angiboleka lokho. Yethi kodwa enhlizweni yakhe akamxolele umfowabo. Hallelujah. Amen. Wagcina emehlulile uDavide wavuma nomfana. Kwaba ukufika ngale kwentaba. Mabefika ngale kwentaba waqeda ngoAmnoni ngale kwentaba. Uma iqeda ngoAmnoni ngokwazi ukuthi ekhaya ngeke ngamukeleke. Wabaleka wayohlala eGeshuri. Hallelujah. Uma kuzwakathi uAmnoni ufile uDavide yaba buhlungu inhliziyo yakhe wafa ngaphakathi. Umfana wakhe kuthiwa limchaza iBhayibheli lithi wayemuhle. Malifundisisa kahle la chapter besichaza ukuthi wayemuhle njengomfundisi umhlobo.
Haleluya. Wayithi mayihleka uthi fanza njengoba usuka masihleka. Ubona ingqobo la. Uthi haleluya. uDavide wafa ngaphakathi bazalwane. Kodwa ukukhonza uNkulunkulu kwangancipha. Haleluya. Bayenza iplan yokuthi alandwe eGeshuri. Ngempela umntwana walandwe eGeshuri. uDavide futhi wamxolela umntwana wakhe. Ngoba phela kwakuyingane yakhe. Wayikhona futhi ingane yakhe. Baqhubeka. Kwaze kwafika ku chapter number 15. Chapter number 15 umfana lithi iBhayibheli wantshontsha inhliziyo zabantu akayiwinanga inhliziyo. Ngoba uyise inkosi ehlulela. Kuthiwa wahlala ngasesangweni. Uma ihlezi ngasesangweni walinda abazobika udaba labo enkosini abaxabeneyo. Uma ebona abantu baxabene ebadonsele ngaseceleni. Afika lalela udaba bese ezoshintsha ezojabulisa lo ukuze lo yamtshontshe abe ngakuyena. Uzothi mayiqale ngena ngasenkosini inkosi izohlulela ngokweqiniso. Kanti yena ukwehlulela kwakhe akubanga iqiniso. Uhlulele ngoba efuna ukuwina lo muntu, umtshontsha lo muntu abe ngakuyena side naye. Bangena abantu baze babaningi. Bakhona abantu abango-Absalom esithi masishumayela afike kuba ngazathi ukhonza kanye nathi. Afika recruit khona la. Uyitshela ukuthi umukela umzalwane wase-Crossroads. Kanti umukela umuntu onenhliziyo ka-Absalom. Onenhliziyo yokufuna ukumtshontsha. Hayi inhliziyo yokuwina. Akutshontshe ahambe ayokufaka kwelinye ibanga. Inhliziyo ka-Absalom. Absalom uvele ahlale ngasemnyango ulinda abangenayo bese yabamukela. Haleluya. Esehamba nabo. Absalom la kade uyise emlandile eGeshuri wamgona wangamqulisa cala. Usezomenza kanje. Wathatha inqwaba yamadoda waphuma nawo wahamba wayoba inkosi Samuel. Uma eyinkosi Samuel uzovukela uDavide usezofuna ukubulala uDavide. Chapter number 15 Davide useyabaleka ubalekela ingane yakhe. Ingane eyonile lekhaya. Ingane wayigona. Wayinikeza ikhaya. Waphinda wayiprovide ngakho konke. Waphinda wayigqokisa wayinikeza ukudla. Wayinakekela wayithitha njengezingane zakhe zonke. Kodwa still yona ithatha ngenye yabantu iyapho ingagcini ngokuphuma iphinda iphemba amabutho ukuthi azoqeda nenkosi. Kodwa inkosi uDavide ilokhu njalo imdumisile uNkulunkulu. Yet inkinga ziya escalate. Kodwa ukhonza uNkulunkulu akwenu. Haleluya. Waphuma nabantu wahamba nabantu. Ku chapter number 15 wathi sanda kuphuma nje eJerusalem. Eseyahamba uphuma eJerusalem nje inkosi. Ukhishwa izinkinga ubalekela ingane yakhe ayizalayo. Hayi ngoba ebaleka ngoba ingane yakhe akayisabi. Uyibutho uyizwile iCV yakhe iprofile yakhe ku chapter number 17 kuthiwa uyiqhawe linamandla. Wazi yonke into, wazi umgede, useyazi yonke umgede. Wazi ngisho istrategy sempi ukuthi impi meqhamuka kanje mina ngima kanjani. Haleluya. Uyaphuma uyabaleka, ubalekela ingane yakhe. Uthe mayiqeda ukubaleka kwafika imessage. Kwathiwa no Ahithophel owayesesave uDavide for 9 years. Advisor kaDavide for 9 years. Amen. Ehlezi no David kuthiwa naye usengaku Absalom. Haleluya. Letha mphatha kabi uDavid. Letha ebhlungu njalo kodwa ukhonza uNkulunkulu. Lokho edumise njalo. Haleluya. Lo muntu okhulunywa ngaye uAhithophel iqhawe. Leli
ukukhipha kwakhe iseluleko not ukuthi wayisikhipha iseluleko ngoba ene-wisdom. Khona abantu abahlakaniphile nje abanamakhanda. Hallelujah. Makhanda nje awu-2. Hallelujah. Izimalanga ubona uzondo ukuthi ekhanda lakhe nje ngaleya ndlela. Wahlakaniphile. Hallelujah. Kwathiwa no-Ahithofeli akasekho. U-Ahithofeli bazalwane wayithi mayikhipha iseluleko, wayengasikhiphi konke iseluleko ukuthi wayiqale yothandaza. uNkulunkulu akhulume naye. Le nto azokutshela yona yinto evela kuNkulunkulu. Hallelujah. Uma uza kuyena uthi ngicela i-advice, yazi kwenzeka ukuthi nokuthi ufuna ngenze njani, bese ethi awungilinda kancane, ngakusasa abuye nempendulo okuyiyona engubuhlakani obuvela kuNkulunkulu. Lo muntu owayesenobuhlakani obungaka ehlezi noDavide khona enyeke, kuthiwa naye akasekho, usesayida nendodana yakho. Hallelujah. uDavide wayinyunga intaba, kuthiwa wathe phakathi nentaba ku verse number 31, 15:31, thi uDavide wathandaza umthandazo othi, Nkosi awenze inhlekisa amasu namacebo ka-Ahithofeli. Umthandazo wakhe wawulapha ukuthi konke u-Ahithofeli akushoyo Nkosi awukuphambanise. Hallelujah. Akalethe i-advice engekho yinhle, okuyi-advice embi, ngoba uma-ke kwafika i-advice enhle kuyena uzongidestroya. Wanyuka thandaza, anyuka intaba, umthandazo ka-2 minutes. Akazi noma wawuthandaza umthandazo ungasaguganga, izinto zikujikele. Uthi uyathandaza ubona umthandazo angathi uvinjwa irufu yehla. Wathandaza umthandazo ka-2 seconds, wathi Nkosi ayikho enye into engikwazi ukuyenza, njengamanje awume nami awushafise uhlakaze wonke amazwi athi u-Ahithofeli. Hallelujah. Wathi esathandaza kuqhamuka u-Ithayi wathi Nkosi washo amazwi ashiwo uRuth kuNaomi, wathi uNkulunkulu wakhe akabe uNkulunkulu wami. Uthi u-Ithayi la ofa khona ngiza kufa khona, uthi ngihamba nawe. Wathi uDavide ngayithola imemba phakathi. Wathi eqeda ukuthandaza esenyuka intaba. Hallelujah. Bakhona oSadoki ababengabapristi abaxoshwa wathi hambani nohlala nomphongo lukaNkulunkulu. Kodwa ukuthi mina ngikulesi sima kusho ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu awume. Hlalani nomphongo, umphongo la ungaphumi ngenxa yokuphuma kwami. Hallelujah. Wabaxosha. Wathi eqeda ukutundubala intaba kwaqhamuka uHushayi uyimpendulo yomthandazo awuthandaze kwisenta yentaba. Uthe eqeda intaba yemnqumo kwaqhamuka uHushayi. uNkulunkulu uphendula umthandazo ngenye indlela, hayi ngale ndlela wena oyilindele ngayo. uHushayi kuthiwa he was an old friend kaDavide. Wathi Davide ngihamba nawe. Wathi lalela ngikudingi impela, kodwa ngikudingi la. Hamba uye ku-Absalom. Mawufika ku-Absalom uthi Absalom angiseyona inceku nomngani kababa wakho, sengizoba inceku yakho. Uthi mina ngizokusebenzisa lapho, ungabi la kodwa uzoba usizo. Khona abantu abawusizo bekude, ungabadingi eduze kwakho kodwa ba-right at a distance. Amen. Hallelujah. uDavide useyamtshengisa manje u-Absalom ukuthi wingane kule game, ngizokulanda impimpi yami kuwena kodwa ngeke uyibone, izohamba nje uyilinyelele.
izowashafisa kanjalo ke amacebo. Angithi yabona umthandazo wakhe uNkulunkulu hayi ukuthi uzomnikeza i-advice wrong, kodwa uzomnikeza yona right. Kodwa umuntu ozoba impendulo yalomthandazo uHushayi ozothi mayiqeda i-advice uNkulunkulu base sebenza khona lapho uHushayi afika destroy. Hallelujah. uHushayi wahamba wayohlala le, wahamba unyelela yonke into ababayiceba ngoDavide wayihamba yotshela oSadoki bamfuna uDavide baze bamthole embhedeni bese beyamtshela ukuthi izinto zikwenzeka. Ukhonza uNkulunkulu akashintshi uDavide, uNkulunkulu uyayiphendula imthandazo. Hallelujah. Ubanike bazalwane uAhithofeli umkhulu. Hallelujah. Umkhulu uyamkhumbula uDavide lelo walala nonkosikazi kaUriya. Amen. Hallelujah. uAhithofeli ke umkhulu kankosikazi kaUriya. Hallelujah. uAhithofeli uhlala noDavide leminyaka ewu9 kanti uthi laza ndokwengula. Hallelujah. Ushayi undercover uhleka naye kanti uthi one day ngizokunquma, ngifuna ukunqumisa kwembuzi. Ulala naye embhedeni kanti uthi one day ngiza kukubamba. Ukhonza naye uDavide mawucheka amahubo 55. Hallelujah. Mawucheka amahubo 55 uDavide ethi hawu Nkosi, ngisho umuntu ebengithandaza kanye naye, a prayer partner wakhe usemjikele. Hallelujah. A prayer partner umjikele. Hallelujah. Amen. Umjikela nje kodwa uDavide uhlale naye 9 years kade akamfuni. Angithi uyabona kukhona abantu abangakudlisa ushevu kodwa uhlala nabo. Bakudlisa ushevu ubasherela zonke inkinga zakho. Yet baphinde bathandaze kanye nawe. Baphinde bakufonela ngo12 bathi yini ke kubuhlungu uphi manje? Bese bona bethi baya kuthandazisa kanti bathi laza sokungula. The root of bitterness. Omunye umthathu umfake emsebenzini. Uyobona esesemsebenzini uthi kanti inyoka le. Wazi wayinkinga umuntu. Omunye uzumsikela indawo. Uthi nansi site angizokuchacha manje yakhe eduze kwami. Kanti umsondeza inkinga eduze wakho. Omunye uzuhlale naye. Kanti uthi uzolahla nini bese ngiyaqeda ngempilo yakho. uAhithofeli baningi oAhithofeli abanye sisebenza nabo. Baningi oAhithofeli abanye sibenze abangani size sibenze ama profile pic bethu. Hallelujah. Hayi nje mnganami nje. Hayi mnganami. Hallelujah. Nomuntu uthi uyamphupha ebusuku. Boni nakho ngihlaselwa inyoka, Aw uyena umtshelayo. Yazi ngiphuphe inyoka. Hayi mnganami shothi ibirthday yakho nje soon. Hallelujah. Hayi yaba mnganakho ibirthday yakho nje. Hayi ihlelwa izinyoka. Root of bitterness. Amen. Hallelujah. Hlezi noDavide mawufunda lapha amahubo. Lo muntu uDavide uthi ubelala naye empedini. Hallelujah. Ethi izinto mazingijikele bengifuna kuyena iadvice. Ngikhonza naye kodwa manje ungijikele.
Hallelujah. For 9 years uhlezi noDavide. Davide simthole ebalekela ingane yakhe. Hallelujah. Davide simthole ethandazela ukuthi uNkulunkulu aqede amacebo kaHushayi. uNkulunkulu awuphenduka ka Ahithofeli. uNkulunkulu uphendula ngoHushayi umthandazo wakhe. Verse number 1, ngicela usiphinde usifundele verse number 1 kuphela. 71. Kunamaphuzu ambalwa engifuna sikhulume ngawo kule ngxenyana ka-root of bitterness. Hallelujah. Chapter 17. Yes. U-Ahithofeli wathi ku-Absalom, ake ngiqoka amadoda awu-12,000 ngizosuka ngimlandele uDavide ngabo bona lobo busuku. Abazalwane hayi kusasa. Hayi next year, hayi next week. Ngabo lobu busuku. This thing is urgent. Ngiyaphuthuma njengamanje. Akusiyona into yokuhlalela phansi yokudiscuss. Kodwa into kumele yenzeke manje. Usebenzisa igama elithi I will. Igama elisetshenziswa umuntu ongaboniseki. Hallelujah. Yonke into isingayo. Uyakhohlwa uAhithofeli ukuthi he was invited. La, kodwa sekuyena iqhude, sekuyena impongo, sekuyena umsungu, sekuyena ophethe remote la. Umphathi walento uAbsalom. Hallelujah. Lo ungene ngekhwapha nje. Ufisharishiwe. Ayikho ngaye. Hallelujah. Ngenxa yokuthi uqhutshwa inzondo. Hallelujah. Umuntu oqhutshwa inzondo yonke into ufuna ukuyenza manje. Ufuna ukuyenza manje. Hayi kusasa. Kuyaphuthuma. Umuntu oqhutshwa inzondo akasebenzi ngepartnership. Yonke into ingayi. La akazilutho ngalento uinvitiwe nje. Kodwa yena ngenxa ukuthi uqhutshwa inzondo. Kade ayifuna ukudestroy uqeda ngoDavide. Manje sekuyithuba. Seliyavela usefuna ukulisebenzisa. Into isingaye. Amen. Hallelujah. Uthi ngiqoqa amadoda ayisho awu-12,000. Hallelujah. Ukuyobulala uDavide. Futhi nalento isiyasha. Le assignment usayithatha oyibeka emahlombe akhe. Sekuyena osephethe. Hallelujah. Unjalo umuntu onenzondo. Izinto uzenza ngacabangile nakahle. Hallelujah. Ule masonto sakhuluma making decision. Hallelujah. Angithi uyabo uDavide lento ayenza ku chapter number 16 isiyenziwa manje uAhithofeli ngenxa yokuqhutshwa inzondo nestress esiphekwayo. Hallelujah. He wants to do it now. Immediately. Yashesha kuyaphuthuma. Hallelujah. Futhi ngizoyenza manje. Lo muntu ube ne grudge enalento esingathi silent anger. Umuntu one silent anger uyaqhubeka kuphelele. Ahlale nawe akwenzele izinto. Kanti ingaphakathi lifike. Mangathiwa ukuzwe kuthiwa bethi bakuhlola udokotela kuthiwa mawubhema ugwayisa usubhema ungabusayiki. Ngoba ingaphakathi lakho vele seliphelile. Hallelujah. Umuntu one silent anger uhambe eyigobolozi. Ngoba lethe silent anger it destroy ngaphakathi.
ibulala imizwa, ibulala uzwelo, uzwa itone mawukhuluma naye uthi this one imudla ngaphakathi, akakwazi ukuthi uzoyishare nobani ngoba mhlawumbe lento emhlupha ubona zathi ihlazo kuyena, a silent anger. Hallelujah. Ngoba salwane ziningi izinto ezenziwa kuthina, ezinye zenziwa abantu esizwana nabo, ezinye zenziwa abantu esingabangani, ezinye zenziwa abantu esibaganile, ezinye zenziwa abantu abaseduze nathi, abanye sihlala nabo. Hallelujah. Amen. Kodwa kuba izinto eziwu-2, is either you forgive them noma wakhela inzondo ngaphakathi kwakho. Bitterness. Forgive or bitterness. Akwazi bazalwane ukuthi uhambe right kodwa kube kukhona umuntu ongamxolele, kodwa uyitshela ukuthi wena u-right. Hallelujah. Hawubaningi abantu, abanye amadoda ashiswa ngamanzi ma usulandela istory usuthi ufuna ukuzwa ethi unkosikazi hayi lo ngo-2019 wenza u1 no2. Why ngo-2026 yonke leminyaka bengihamba ngiyigobolozi ngine silent anger, ngithi ngiyoyiphindiselela nini? Let's check Hebrews 12 verse 15. Hebrews 12:15 uthi zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. Zamelani ukuthula nabo bonke, zamelani ukuthula. Ukhona abantu ohlala abangenakho ukuthula, ongamele behlale nabantu aba-right, behlala bodwa ngoba ukuthula abanakho. Hallelujah. Umuntu nje intwana encane iphenduka ishu ngaze kufa umuntu. Hallelujah. Intwana nje encane. Hallelujah. Zamelani ukuthula, zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. Bese ithi ongenakho angayibone inkosi. Hallelujah. Bese lithi izwi niqaphelisise kungabikho osileleyo emseni kaNkulunkulu, funa kumile impande, the root, imbe ebabayo of bitterness. Ongenakho ukuthula unempande emilayo kuye, root of bitterness, imile ngaphakathi. Hallelujah. Bitterness, it damages inside. Hallelujah. Why intense ukuthi umuntu njalo nicabanga irevenge? Ey'ntweni zonke nje into ongayicabanga, awucabangi nje into wenza i-CV uthola umsebenzi o-right. Cabanga nje ukuthi i-revenge. Hallelujah. Ngizoyiphindiselela. Condition of David. Ngicela ufunde verse number 2. 17 verse number 2. 1 second Samuel. Ngizomfica ekhathele Hallelujah. nezandla zakhe zingenamandla, ngizomthelekela. Abantu bonke abanaye babaleke, bese ngibulala inkosi yona nje kuphela. Hallelujah. Okay. Ngiza kumfika eyethile ekhathele. Ngama yamazi ngifuna ukumfika ediscourage. Ngifuna ukumfika ene-stress. Isitha siyasebenza ngomuntu odiscourage. Amen. Hallelujah. Ubona ngomuntu ehleze ekamerweni elimnyama ukuthi lo muntu uyagula lo muntu. Ulimele ngaphakathi. Ayijaboma unenkinga siqala la ekutheni
uthola ukuthi uhlezi kodwa ikamera limnyama. Angisho ngoba kufe ugesi kubantu. Ngisho nje ugesi ukhona ulayiti ikhona. Kodwa uhlala ekamerweni elimnyama. Hallelujah. Hallelujah. Angisho umuntu oshelwe iglobe ngoba nami ngishele nje. Hallelujah. Umuntu uma ene-stress bazalwane enenkinga iqala la ekamerweni elimnyama. Ubone sehleze sesonke une-stress. Uyaqhathanisa. Uyabeka, uyabamba, uyayeka. Hallelujah. Uzoqala ehamba odokotela. Hallelujah. Bethi uyagula. Uthi kusathana uthi ke uAitofel ngifuna ukumfika ediscourage. Uma ngabe uzizwa angazathi discourage uzizwa angazathi uziloni. Usukuhlala ukuleso sathi ungathola abantu noma ube busy lesakho. Ngoba isithi la isithola khona ithuba. Athi sathola isitha ithuba sithola uAdam uyedwa. uEva uyedwa. Usathana wathola intuba. Yokhulu wazo waxoxa naye. Wakhuluma naye. Wamnikeza iopportunity. Unganiki usathana ithuba. Xoxa naye ngoba uzokudusa. Uzokuduma ingqondo. Hallelujah. Uthi uAitofel ngifuna ukumfika ediscourage ene-stress ehlezi yedwa. Hallelujah. Bese lithi izwi uyapha amandla bayethileyo. Amen. Kwaba ngenamandla uphinde andise ngisho ikhweba. Mawuzizwa ngazathi udiscourage suka lapho. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kune false promise. Hallelujah. Asifundele verse number 3. Qala verse number 2 and verse number 3. Ngizomfica ekhathele nezandla zakhe zingenamandla. Ngizomthelekela. Abantu bonke abanaye babaleke bese ngibulala inkosi yona nje kuphela. Ngiyakubabuyisa kuwe bonke abantu. Obitha enye into eyenzakala ke uyaziba iqiniso ebe alazi. Amen. Hallelujah. Uliziba nje ngamabomu. Enye yama signs uthi lo muntu uyagula ngaphakathi. Iqiniso uyaliziba kodwa iqiniso uyalazi. Hallelujah. Umuntu obitha ufuna ukuthi iqiniso ngisho ulazi kodwa unzima. Yasizwe statement sakhe. Uthi ngifuna umfice yethile bese ngihamba ngibulale inkosi yona yodwa. Kanti le ahlezi nayo asayida nayo iyini akuyona inkosi. Ngoba ethathe isayidi lika Absalom kuyena uAbsalom uyinkosi. Kuyena uvuma uAbsalom ukuthi inkosi. Kodwa uthi ngizafika ngibulale inkosi yodwa. Ibihlezi nabantu kodwa mina ngizobulala inkosi yodwa. Umuntu obitha iqiniso uliziba ebelazi. uAhitofel iqiniso uyalazi ukuthi inkosi uDavid. Kodwa yethi uhlezi nomuntu neopponent. Hallelujah. Iqiniso umuntu lazi kahle. Ebelazi kodwa avoid. Hallelujah. Ngisho ungakhulumani nomuntu ine silent anger ngeke kuzwa. Amen. Ngoba iqiniso vela akuyona into ayifuna ukuyizwa. Into afuna ukuyizwa le ayifunayo yena ngenxa yenzondo ngaphakathi. And sithola a false promise. Verse number 3. Ngiyakubabuyisa kuwe bonke abantu uma ubulalo yedwa nje lo omfunayo bonke abantu bayokuba nokuthula. Uyamuzwa a false promise. Uthi bonke abantu bazoba nokuthula. Ngizobulala inkosi yodwa bese bonke abantu ngibathatha ngibabuyisela kuwe. Bese uba nokuthula. Uzoba nokuthula kanjani kulela umuntu?
uzoba nokuthula kanjani uhamba uhleba ngabantu? Uzoba nokuthula kanjani kunabantu wena ungasabakhulumisi? Ukuthula lokho noma ukuyi-invitela inkinga ihlale kuwena ngaphakathi? Kanti ukhona abantu uthola ukuthi mawungasi nje udokotela anisibolekele noma sicela uNkulunkulu awusinikeze iscan uNkulunkulu. Ukhona abantu ongathi nje ufaka iscan ubone lo muntu uhlala yifuku ngaphakathi. Umjondolo kahle hle uwile. Ngoba engaphathi kunabantu angathi nje makufaka isilento kunabantu asebabulele bephila kodwa uhlala nabo kodwa uyabakhawula, thandaza nabo, abanye ulala nabo, abanye udla nabo. Kodwa nje lo muntu wazi kahle akamfuni. Haleluya. Uthi sizoba nokuthula. Haleluya. Ikuphi ukuthula ozokuthola usubulela umuntu noma ukwanda kwezinye inkinga? Uhlezi njalo efuna ukudicilela phansi isithunzi somuntu umuntu. Hallelujah. Verse number 4 and 5. Leli lizwi lamjabuliso Absalom nawo wonke amalunga akwa-Israyeli. Prayer is our lifestyle. Yes. Wayesethi Absalom, mawumbize uHushayi uthini uAbsalom? Lelizwi lajabulisa bonke abantu labalihle ngisho uAbsalom. Esemnikeze advice uthi uzobulala kanjani uDavid. Hallelujah. Usethini awubize bani? Mawumbize uHushayi. Ubani bazalwane uHushayi? Ariki. Usithe ubani uHushayi? Umngani kaDavid. Yes makaxolongo. Umngani kaDavid lo athi ngidinga ule kude ngifuna uyoba ispy. Le prayer partner lo ilona uDavid okuyizimpendulo zomthandazo wakhe enyuka intaba. Sekuzosebenza yona noma uNkulunkulu uyasebenza, uNkulunkulu efihlakalweni. Amen. Yonke imthandazo siyenze sithe uNkulunkulu iphendula obala. Amen. Umthandazo bazalwana ufi. Umthandazo awuphelelwa isikhathi. Hallelujah. uNkulunkulu usayiphendula imthandazo naka uNkulunkulu usasebenza nangemthandazo. Wawuthandaza ku chapter 15:31 usuzophendula ku chapter number 17 verse number 3 and 4. Verse number 4 and 5 awuphinde futhi verse 4-5. Leli lizwi lamjabuliso Absalom nawo wonke amalunga kwa-Israyeli. Wayesethi uAbsalom, mawumbize uHushayi Ariki, sizwe ukuthi yena uthini. Sizwe ukuthi manje ngiyakuzwa wena futhi une experience kanti 9 years unobaba nami futhi khona sungidluleke ngakho, kodwa ake sinikeze omunye ithuba ongakaze abe advisor before. uNkulunkulu abazalwane mase kungenelela uNkulunkulu iseluleko siphendula isedelelo. uNkulunkulu bazalwane yangenelela enkingeni yomuntu. Ungalenza icala emsebenzini uma sekunesandla sikaNkulunkulu. Haleluya. Kungaduka ifile emsebenzini iyolanda ifile iduke. Hallelujah. Amen. Bese khipha isigwebo sakho. Kodwa osethulayo sibhalwe phansi. uHR ehleze eduze kwakhe. Uthi hayi manager yakhe sicela ufunde nasi isigwebo sakhe. Ithi siyafunda imanager nathi icamera vele uma kunecala kusukune camera vele. Hallelujah. Is either uHR uhlezi nabo noma uHR use officeini. Kodwa kupha mase kunesandla sikaNkulunkulu into ebhalwe phansi uyayiphendula uNkulunkulu. Amen. Afundayo avela khiphe into evuna wena kunokuthi destroy wena. Ngoba sekunesandla uNkulunkulu bazalwane ephendula umthandazo. Obe aziwa ngeadvisor uma ngabe sekuthandaziwe uyaphenduka abe umuntu esafuna iadvice futhi. Siyayizwe yakho, siyayamukele yakho. Kodwa bese enikeza nomunye uthi onikezwe ithuba kana experience akalazi isandla sikaNkulunkulu mase sikhona. Hallelujah. Ningabanga indoda no5. Ubanga indoda nabantu
abawu5 ivele ithi indoda ngimthanda nonke wena othandazayo. Haleluya. Mase kunesandla sikaNkulunkulu kuleyo nto. Haleluya. Uzwe indoda uthi ngoba lo muntu uyibhedele uyayiphuzela kodwa indoda uthi uzwe indoda ithi ngiyakubo. Haleluya. Ngiyakubo. Hawu. Ngoba lo muntu bese u5 isandla sikaNkulunkulu umthandazo awuyekho. Umthandazo awuphelelwa isikhathi. Akunankinga noma uthandaze last week wangaphendulwa. Nangesonto ezayo ngaphendulwa. Na next year kodwa uyezwe chapter number 17. Amen. Ngingathandaza chapter 15. Kodwa 17 wami uyeza. Amen. U17 wami uzoguqula amatafula. Haleluya. Uthi hayi sifuna ukushaya. Akakaphenduli ukushaya. Uthini ushaya? Haleluya. Prayer can affect wonke amacebo esitha. uNkulunkulu akakhohlwa umthandazo. Umthandazo awufi. Pray in all times. Noma ngabe ukusiphi isimo. Hallelujah. Umthandazo uyaphila. Our last point. Bitterness leads you to death. Angazi noma verse number 21 lapho ku17 angazi ukubona 18 19 20 ngifuna la Ahithofeli ahamba khona awebulala. Yes. 23. Yes. Uthe lapho uAhithofeli ebona ukuthi iseluleko sakhe asilandelwanga wabophela imbongolo yakhe wasuka wabuyela ekhaya emzini wakhe wafika khona wahlela izindaba zomuzi wakhe wayesezilengisa wafa wangcwatsha ethuneni likayise. Hallelujah. Esebona ukuthi iseluleko sakhe sideleliwe asinakwanga akekho umuntu onendaba naye. Bitterness leads you to death. Hallelujah. Singeke kubone uyiheka but for the fact ukuthi kunomuntu ongazwani naye for iminyaka lethi kubulala kancane ukuyihenga lokho phila. Amen. Hallelujah. Ungaqhubeka ureceive isalary kanti umuntu kade ayihenga. Hallelujah. Because when uhamba unabantu ngaphakathi obangcwabile unamangcwaba. Hallelujah. Unezinto ezenzeka kuwe uthi usibanibani ngagula wangangivakashela usibanibani kwenzeka ukuthi udinwe izinto ezenzeka emndenini. Udinwe izinto ezenziwa umyeni wakho. Umyeni wakho wahlukana nini naye namanje usaphethwa ileyo nkinga yojabula mzwana afa. Hallelujah. Bitterness leads you to death. Hallelujah. Ahithofeli, he took his own life. Ngenxa yokuthi bengifuna ukuthi udestroy David kodwa uNkulunkulu wangavuma no David. Uyabona lo muntu ongamfuni? Welulu uyabona lo muntu ongamfuni? Uvela usiseka isimanga. Uthi ujabona how uthenga ifridge elisha. Cha uyabona nazi ingane zakhe beyikreda. Hayibo. How? Hallelujah. Kodwa uyabona kwashada khona lokho. Hayibo kwenzakalani? Angazi uNkulunkulu uyaguqula amatafula. Kunabantu mina ngibaziyo eziyizinto ezayihlelwe emndenini. Kuthiwa usibanibani asifuna aphumelele. Isimanga uNkulunkulu uyasebenza emfihlakalweni. Amen. Izinto ezenzeke yakhe indlela. Kanti umuntu angabona ukuthi draw isiqalekiso abesiqalekisa laba bantu kanti usifaka ikhese emzini wakhe. Ubona kuyingane zakhe engaphumeleli. Kanjani? Izinto zazi right lo muntu omcindezelayo wonke umuntu uyapha amandla kwabayithileyo. Amen. Kwabangenamandla uyabapha. uNkulunkulu uyayiphendula imthandazo. Bitterness leads you to death. Hallelujah.
Umuntu one unforgiveness spirit. Umuntu onama issues, nama drama. Hallelujah. Let us check Proverbs 4:23 and Lucas 6:45. Says Yatandas. Proverbs 4 Isaka 4:23. Omunyas bulelu Lucas 6:45. Says Yatandas. Bitterness leads you to death. Ungawuthathi umphefumulo wakho ngezakhe izandla. Ngenxa ukuthi kunomuntu owakutholisa ingane isiziyaba na 20 kodwa awukamxoleli namanye ingane na 20 isiziyagani izoganwa. Kodwa wena selokhu wamzonda nje ubaba wengane. Akangondlelanga ingane. Hallelujah. Wathanda ingane zomnakwethu. Hayibo wena. Hallelujah. Imali efuna kumfana ngeke kuba wena oyinikeza umfana manje. 1000 olufuna kuyena akake jabule next month ethi ucheck ifoni yakhe ngqingqi 8000 ubhala ukuthi husband's allowance. Akaguquka abantu uzwe na ukhipha 1000 njani. Khona once wayizwa uzoza ukuthi ayine pain ngeke angiyifuni kanje le mali kanti buhlungu kanje. Bitterness leads you to death. Proverbs 4:23 no 6:45 incwadi kaLuka. Yabo nje manje ungifundele fast siyathandaza manje senze the next nkonzo. Yes Isaka 4:23. Amehlo akho mawabheke phambili nezinkophe zakho ziqonde phambili kwakho. Hlelemba indlela yezinyawo zakho ukuze ziphephe zonke izindlela zakho. Ungaphambukeli kwesokunene nakwesokhohlo. Dedisa unyawo lwakho kokubi. Ufuna la ethi gcina inhliziyo yakho something like that. Yes, ukuzwa 23 wakho konke okugcinayo. Gcina inhliziyo yakho ngokuba kuyilapho kuvela khona ukuphila. phezu kwakho konke. Amen. Izinto kuthiwa uyayigcina. Ngiyazi ukuthi imali uyayigcina kodwa phela kwazo zonke izinto oyigcinayo. Into bekufanele uyinakekele inhliziyo. Ngoba enhliziyweni lapho kuvela khona ukuphila. Le nhliziyo wena obambela ngayo amaqhubu kodwa yilapho kuvela khona ukuphila. Le nhliziyo wena abantu kukhona abantu osubabulele. Kodwa enhliziyweni kuvelani ukuphila. Kata inhliziyo yakho ungayi ukuze kuthiwa upress ibutton makufika kulabantu abagulayo esibhedlela kuthiwa hayi hambe uyopress umshini. Kusho ukuthi inhliziyo yakho mayicabanga opposite kunokuphila. Ila khona uyipressela khona umshini ukuthi umshini uyathula manje. Kukhona abantu abanestress hayi ngoba baliwa amadoda. Ingenxa ukuthi abaxolele enhliziyweni zabo. Hallelujah. Babo ukhona abantu umuntu okubopha akubophe ngenhliziyo bengaze bephume emndenini beyohlola kuthiwa uyathakatha isibanibani. Kanti inhliziyo yakhe ibophile. Bophe ngempela futhi. Azi ukuthi uyabona mina mangakhuluma etshela ukuthi yena hayi usuke kunamazwi kaNkulunkulu pheko kwami njengomzali kanti hayi ngenhliziyo embi. Makwathi ngeke ufike la yakhona ngempela kwenzeka ukuba hayi akayikho na uNkulunkulu uyathakatha enhliziyweni yakho. Akuveli ukuphila. Noma ngathi mina mangakhuluma hey ungalindi ize ngikhuluma uzo akuyena uNkulunkulu lapha. Amen. Uyabona ugogo wakho wayithakatha. Uyena gogo hlezi kuwena usebenza ngawe. Amen. Usaqhuba ibhizinisi kuwena. Kahle hle unethenda wena. Hallelujah. Ungalokhu uyixaka ngeminye imisebenzi, ungalokhu uyixaka ngezinto wena, yazi nje ukuthi unethenda lakho, uyaholela usathana enhlizweni yakho namadimoni. Kunama check nje wena owakhiphayo, upress ibutton. Amen. Lucas 6:45. No. 6
45. Bitterness leads you to death. Uzofa one day. Uzofa 45. Uzofa ungavalisanga kuthiwa nje uvele walala wafa. Hawu. 45. Si besihlelile ukuthi siya naye precinct. Siyoda imali eqolo lele aselwe wayithatha kuma wakhe. Athi hayi mina vele ngazala leze ngakuyena. Angayihambisi nemali ekhaya ngalo lelo qolo. Esathi nje uyodla lona. Precinct. Uzuluziyafona alibamba ucinga ufile because inemathune enhlizweni yakhe. Yes. Bitterness leads you to death. Verse 45. Yes. Umuntu omuhle uveza okuhle engcebeni yenhliziyo enhle. Yes. Nomubi uveza okubi engcebeni embi ngokuba umlomo wakhe ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. Ngokuba umlomo wakho ukhuluma ngo lezi zinto ayishoyo la kaNkulunkulu bazalwane udepend ukuthi umuntu utshaleni lento ayitshalile njengoba ekhuluma uveza ithele ingaphakathi sathi kulama sonto adlule kunezinto kufanele uqale uyipostpone kuqala before inqumo ongathi uyazenza bese ziyakulimaza ukuthi you rather postpone ezinye izinto mawudiniwe musukhipha isinqumo kade udiniwe ngoba amagama wagwinyeki amagama wakhulumila wabuyele emuva. Hallelujah. Hallelujah. Sathi zipostpone ezinye izinto. Sathi uDavide wathi noma emqhubuluza emshaya. Hallelujah. Bemshaya ku chapter number 16 kodwa uDavide wayithiyela. Kunabantu okufanele ungabakhulumeli. Ngoba uthi uJesu into umuntu into ayidlayo ayidlisi. Kodwa into ephuma ngomlomo uthi yona engcolisa umuntu. Uthi uJesu mesho nje izinto mina engizamukelayo ake ngithi uyangithuka bese simtshana. Angithuka bese simtshana. Leyo nto inhlamba angibiza ngayo into eyangaphakathi. Uthi ayimngcolisi. Kodwa ngenkathi mina ngemphendula ukumese simtshana ngithi wena mase simtshana ukuthi indlela engiresponda ngayo iyona engicolisayo. Ngoba mina ngizoresponda ngokumthuka la engihamba khona bazokwazi ukuthi umfundisi ngangathuka intombazane ku Facebook. Ngabona abantu hallelujah. Intombazane ngayithuka ku Facebook sebethi abantu hawu umfundisi uyathuka usho ukuthi ngamanye amazwi mina kufanele ngenzizwe intombazane idlalele kumina ngithuka. Ngoba ngenkathi ngiphendula indlela engiphendula ngayo kugqibeka ukuthi mina ngumfundisi sekuvela enye into engiyona uthi kuJesu okungena ngomlomo akumngcolisi kodwa ukuphuma ngomlomo ikhona ongcolisa umuntu. Amen. Uresponda kanjani kuba ukhuluma kanjani uthi ke kanjalo ngokuchichima kwenhliziyo umuntu uyakhuluma. Amen. Hallelujah. Enhlizweni yakho mawuthi ingane zakho lesa sidomu isidomu akuyona ingane yakho ikuwena le. Amen. Ukhuluma nje because kuya ukuthi udepositele ngaphakathi. Amen. Kukhonani ngaphakathi. Bitterness leads you to death. Siphakame singene. Bitterness leads you to death. It's either you